Alivele liyikhethe kumgedlela inkosi enkulu uPombela isidima samampundu babamkhulu umkhulu omkhulu phakathi amen. Sebezinze kamnandi kuleli plazi abantu bakwaKhumalo. Beholwa uye phela umayekisa kaNhliziyo kaMzazela. Naye umntwana lona onguShembe oyinkosana yakulo leli khaya. Phela uSitheya uNkulunkulu waphinde wamupha ezinye izingane eziyisihlanu ngaphezu kwakhe uShembe. Njengoba phela wayekade lahlekelwe izingane ezine. uShembe wayeyingane yesihlanu. Kwase kuba ingane yesithupha uQedizwe intombazana noNokwazi intombazana. Kube uMziyonke umfana, bese kuba uTutu umfana, bese kuyogcina intombazana uZikholisile okuyena wayewumntwana wokugcina, umntwana weshumi. Sebe bonke abantwana bakaHadebe okusho ukuthi babeyisithupha abaphilayo uma uhlanganisa nalabaya abashonile bayishumi. Abaziwa sebebonke abantwana bakamayekisa ukuthi baba bangakanani njengoba phela wabuye waganwa ngamanye amakhosikazi amabili ngaphezu kwakhe uMahadebe. Besanethezekile kusemnandi kusenjalo. umayekisa wahlatshwa ukugula okwakumphuthuma kambani njengoba kwakuhlabe yena uNhliziyo ngesikhathi besentabamhlophe. Sekungaye manje umayekisa naye lokugula kumuka naye uthuli. Kwaba izinsukwane nje kwase kuyamenela. Naye washiya zonke izibusiso neziyalo kuyo indodana yakhe lena enguShembe. Kwenzeka konke nje lokhu uShembe useneminyaka engamashumi 22. Uyena wayeyingane yomfana endala kuleli khaya. Lokho kwamphendula ukuba afane nobaba waleli khaya athwale zonke izintandane lezi ezishiwe nguyise kanye nomama. Kuyasolakala ukuthi uye lo nkulunkulu owenza ukuba kugule yena umayekisa. Phela uNkulunkulu uma esefuna wenze umsebenzi wakhe akabe safuna ukuthi kube khona umuntu ozokuvikela eduzane onjengomzali, ngoba umzali uzosuke akuvikele kakhulu akwenze uthambe akutotose. Nakuyo indaba yaseBhayibhelini yakhe uJesu, ubaba wakhe onguJosefa naye washeshe wahamba emhlabeni ngoba uNkulunkulu wayibona ukuthi umsebenzi ngeke wenzeke kahle uma esethuma indodana yakhe. Njengoba babehlala lapha eplazini, indaba yesikole kwakuyinto eyayingasetshenzwa hlobo. Wayezisebenzela nje eplazini ezigqokela amabheshu akhe. Kodwa ngelinye ilanga wafikelwa ukuthi akakaye esontweni lamaWeseli. Phela unina wayekade ebhajajiswe khona kuleli sonto lamaWeseli, lapho abamnika khona leli gama elithi Elizabeth. Leli sonto lamaWeseli laseduze kakhulu nomuzi wakubo. Efike engene kulo leli sonto nomdada wakhe webheshu. Ekungeneni kwakhe lo mntwana lana, umfundisi kanti uyambona. Phela wayesekhulile lapha uShembe, sesigabeni sokuba insizwa impela kodwa engakaganga. Wajabula umfundisi mayembona engena lapha, phela nonina wayekade esonta khona. Wabe lo mfundisi esephakama ethi uzocela ukuthi uShembe kube uyena ozophatha inkonzo. Bamangala abaningi ukuthi phela hawo uyafika nje lona inkonzo, uzoyiphatha kanjani inkonzo? Naye futhi uShembe wesaba ngoba wakuzoba oqala ukuthi enze into enjengalena. Waphakama wahlabelela isihlabelelo sawo amaWeseli esithi wahazulwa ngenxa yami. Babe sebeyivuma abazalwane bemangele. Kanti umfundisi uthintile umlilo, akubange safika ngisho leso sikhathi sokuthi ashumayele. Ngayo le ngoma yakhe ayihlabelela yamaWeseli kwavele kwashintsha kuleli sonto, kwashintsha umoya. Kwazwakala ukuthi sekunomoya oyingcwele. Kwaba zingengane abantu bewa phansi behayiza, abanye behlanza kuphuma amaqatha amadala amadliso. Kwamoshakala yonke inkonzo kamfundisi womlungu. Bonke abantu bamangala ngalesi simanga esenziwa yilo muntu, ngoba into enjengaleyo yayingakaze yenzeke ngaphambilini. Kwathi noma isonto seliphumile, abantu bonke babekhuluma ngalento ukuthi uhlabelela kuno okuhlatshelelwa lo muntu, abantu bevuke bephuma amadimoni, bephume namadliso.
Baqoqana ngesonto elizayo abantu baba baningi befisa ukuthi kubuye yena lo mfana kaMayekisa azohlabelela le ngoma yakhe Yezimanga. Bakhuluma naye umfundisi lona ongumlungu phela ukuthi akamenywe lo mfana. Waqala lapho lo mfundisi ongumlungu ubona ukuthi lo muntu uthanda ukuba ingozi izohlukanisa ibandla. Wabe sebabuza labantu abasho lento kuye ukuthi ngabe uqeqeshwe ubani lona umfundisi noma umshumayeli nini khona ukuthi angaphatha inkonzo. Phela lo mlungu wayethi uzama ukumxosha ngaleya ndlela ngenxa ukuthi wayegqoke ibheshu njengoba wayemnika inkonzo wayethi ufuna ukumenza inhlekisa. Kodwa lo mfundisi wabuye waba necebo wabe sembiza lo mfana kaMayekisa. Wakhuluma naye wathi ngiyakubona ukuthi unomoya kaNkulunkulu kodwa ngizocela ukuthi uhambe kuleli bandla. Kumele uhambe uyoshumayeza abantu ukuze beguquke bebuye beze kuleli sonto. Nakhona lapho lo mlungu wayesamnikeza omunye futhi umsebenzi onzima kakhulu njengoba phela engayazi yonke lento yokusonta. Phela nokushumayela lokhu ugcine engakwenzanga ngoba ube nje ucula kwakhe leya ngoma kade icula kwamoshakala isonto langcola kwaba ubunaphanapha. Wahamba-ke ethi uyozama phela lokho kushumayela lokho angakaze akwenza ngaphambilini. Kodwa abantu abamzwanga kwasuka nje ipolitiki khona lapho wabuye wabona ukuthi sengathi lento yakhe kayilungi. Wabe eseyamukela ukuthi akusho ukuthi wayengadalelwanga ukusonta wayibuyelela empilweni yakhe yobunsizwa. Kodwa engayekile ukuyokwenza leya nto yakhe yokuthandaza. Yamxosha esontweni lepolitiki yamakholwa. Kodwa wathi esasekhaya labuya futhi lelizwi lathi nalo liyamthuma ukuthi akahambe ayoshumayela ezweni laseMpumalanga endaweni angayazi. Kodwa wayegcina manje esebhodla ngoba phela wayesekhulile esenako ukuliphendula lelizwi ethi mina ngiyithandi lento ukuba yikholo. Phela wayeqedwe amandla yilowo yamfundisi. Lalibuye likhulume kuye lelizwi lithi ngiyazi ukuthi awukuthanda ukukholwa kodwa ngisho ukuthi kholo. Kodwa ngiyakuthuma ukuthi uye ezweni laseMpumalanga uyoqondisa izindlela zabantu bami. Abantu bami abasahambi ngendlela yami. Ushembe wamangaza kakhulu lokho ngoba phela amasonto lawa ayesegcwele kulo lonke izwe. Wayelibuza lelizwi ukuthi ngoba bakhona abefundisi njena bayashumayela bagcwele umhlaba wonke. Ngiyoshumayela ngithini mina? Lelizwi lalimphendula ngokuthi konke oyokusho uyokuzwa ngami. Phela le ndawo yaseMpumalanga ayekhuluma ngayo wakhuluma ngayo indawo yakwaZulu Natal. Sekuyibona-ke lobo buyafakazi besikade sikhuluma ngabo ekuqaleni ukuthi lesi sizwe sasisuka kwa-Israyeli samaHebheru sikaNkulunkulu yiso lesi sizwe sasihlala kwaZulu. Lokho phela kwafakazelwa wuye lo mlungu okuthiwa uJohn William Colenso ebuka amasiko aso lesi sizwe ukuthi kungani isizwe samaZulu sibe namasiko amaJuda. Yiso lesi sizwe esaxoshwa ukukolonizwa ngamaRoma nama-Italian ngalesa sikhathi sasemandulo. uJohn William Colenso phela lona babembiza ngosobantu wayesebajikele abefundisi bakhe abangabelungu ayefike kanye nabo la ukuzoshumayela ivangeli ngoba wayesebona ukuthi abantu abamnyama bebevele benoNkulunkulu. Wayezama nokubhala izincwadi ebhalela uQueen ukuthi laba bantu abamnyama abangabulawa bayisizwe sikaNkulunkulu. Kodwa uQueen wayengenendaba nayo yonke leyo nto ngoba wayezifunela umnotho nokuthi adunge abantu umqondo. Nakuyo impi yasesandlwana lena wayezama ngakho konke uJohn William Colenso ukuba ingaqhubeki ebhalela uQueen izincwadi. Kodwa abazange bemlalele ngoba babevele befuna ukubulala sona lesi sizwe sikaNkulunkulu. Bagcina ngokuba bemhlamuke yena uJohn William Colenso wagcina esewumhamba wodwa esephila nabantu. Ngako waze wathola leli gama lokuthi ungusobantu. Yaguqa lapho igumgedlela umzukulu kaMafutha uMkhovu uDwinto Mnesoka phakade. Amen.